Lapha bekumhlangano obuhlanganiswe uVusizwe Ilanga osebenza ukhosini kusiGanga Ngoma ngawa ama-Saturdays. So la uVusizwe Ilanga bezama ukuhlanganisa insizwa okuMbeje Xolani Mbeje kanye noSweet Cabashe. So mina ngiyibukile lento online ekhulunywa ngayo. So ezinye izinto kuba nzima ukuyithathela ekhanda ngenxa yabantu abasuke be-involved. Awazi ubuserious bayo nabayikhulumayo usungenasho ukuthi kwenzakalani. Kodwa kubuka ngathi yona shuthi ikhona yona into ekhona ngempela. Noma ke bekubuka ngathi kuyadlalwa kuyangcwekwa. Shuthi yona ikhona lento ethize engenayo show yini abaphambana ngayo. Kodwa umhlangano lo ubuke kungahambanga kahle. Ngoba ukukhuluma kuyashiyana, omunye ukhuluma okunye omunye ukhuluma okunye. Kodwa ukuthi ubani ozozehlisa phakathi kwabo asazi ukuthi kuyokwenza kube khona ozehlisayo. Umhlangano ugcina ungasahambanga kahle ke ngendlela kuyiyona yona. Kodwa kuVusizwe Ilanga uthe uzophinda azama ukuyihlanganisa lezi insizwa ngoba ngathi ke ukukhuluma kuyaphambana. Njengoba noMbeje kwabeka ukuthi nomuntu mayethe kuwe lapha enohlangana khona uzokwenza something, wena usiyamba umuntu uyaqhamuka yagijima uza kuwe, wena ungathini? Iquestiona nawo leyo. Shuthi bakhona ke abake bakhuluma nangayo lento lapha ku TikTok wakuveza lokho kuMbeje ukuthi bakhuluma izinto abangasazi. Asazi ke lapho kodwa ke into ozakhona lapha komaskandi. I-video izodlala ke after la nithokozele. Ngiyathemba khona enizokuthola nikufunde futhi kuye. Nisithembe ukuthi ngokuzayo iwa khona meeting eyoba successful phakathi kwalezi insizwa. Nisale kahle. Yebo mfethu angazi noma ngizothi siyathokoza kakhulu sithokoza kakhulu ukuthi silapha eGoli namhlanje sisendlini yabaPro sibonge lapha kuThuza Nkabi yami ukuthi nisemukele nendlondlo sihleli nomshana sihleli nomaziya sihleli insizwa nje impela iphelele insizwa ikhona ngiyathanda ukuthi ubeka unensizwa khona wemkhawu uyaphila hayi ngiyaphila mkhasi kami ngayo ngasifiki mfethu sesiyancela sengambe azafika soboza ufika mkhaya ngiyabonga mfethu ngiyabonga nginesizwe lapha uSweet Cabashe Nkabi yami hamba kanjani mfethu Ayizobila ngifike la ngeno. Wafuthu sanibonani njani mfowethu? Sikhona mfethu. Hayi ngiyaphila. Ngiyabingelela ngengoma. Bafowethu uyazi ngathi mangibona ey'nkundleni zokuxhumana ngibona Lisa Mkameo ngibingelelisa namanga. Okay. Ngizaqala umshaya lapho kuThula Station ngoba ngisepe umshaya nomama wasite. Hayi mfowethu. Yeah. I think she knows. Before siqala kahle nezani kahle njalo mabili niyasichaphaza noma nezani sondela Nkabi yami nezani ngempela angiqale ngapha ngisacela ukuthula ukuthini okay awuthi ngithule kahle lokho ngithule kahle ngiyazi bafowethu ukuthi nama surprise vele enobabili entheni ufuna ukuthi ningibonise wona mangabe siqala bafowethu ngithi yeah noma kusele oh okay ngiphethe umhlabeni khona uthothi uphuza kathathu uphuza ekuseni ungalali ngicela ubheke yena ngoba manje akusokwami umhlabeni umhlabeni amawakanje uphuze mina uphuze nomsula mina thothi ulimele noma samwe mhlawumbe kashayiwe mhlawumbe thothi yitha
ushaya intambo mhlambe kuphi like ku sofocus yonke leyo nto leyo Ngiyamangusela futhi umdala. Ngizweni. Ngoba usebenzisa namanzi ashisayo. Kuza nje kathathu ngosuku. Angicela umukele lapha. Hey. Sweet boy, ngiyacabanga nawe uyiphethe surprise boy. Ayikho. Okay. Mhlabela lona. Ngoba ngilimele ndawo mina ethiwa umuntu. Eyamthebe igcikayo ngoba phela abantu abaphathe nemali kwalapha. Asithembe la. Ngangidlulela nje impotho ngidlulela nokuthi wathi ngoba Ule yini? ngiyangizama. Ewu. Ngivule mfowethu nangi ngizongidlulisela. Ngivule. Ayungone uma yebo. Ayibona. Yebo. Ngimile ekhaya. Ezokuba abantu abakhanda ekhaya zabafa. Okay, mfethu. Kosisi abasebenzisa lempahla lena siyanthanda kakhulu bafowethu. Siyazi ukuthi nezingane lapha enginalo ithuba lokuthi ziyithole zisebenzisa impahla mabe seyifike einsukwini zazo ngenxa mhlambe yenselele mhlambe somnotho ezithize. Mawukuthi mhlambe unamandla ukuthi uyisize lezo ngane lezo siyacela uqhamuke uyilekelele. Inkabuzana. Kwenzekani lapha bafowethu mina ngifuna nihlangane bafowethu abantu abaningi bayakuthanda umdlalo wenu kodwa wathi mangabe usufika la ekhwepheni sethuka kakhulu. Kwawenzakalani kahle lapho mina ngibona ngazi ukuthi ngadideka lapho ngicabanga ukuthi le nto bala AR ngoba ngingade ngingemuva nje. Kodwa mesivele ngiyabona sengathi ngiphambili sekujwa nami ngisazola nje ukugcina wami ubona yanje mina ngibona. Kanjani eswethu bazabona wena singathi wena engathi wawushaya kakhulu. Ukuthi AI wena futhi sebafika ama-app lawa ashintsha izinto. Ngakwenza ngisho intombazane nje nawe ushintshe nje intombazane ukuyibona ithombe dawo. Ukwenza vele umuntu athi intombazane simjwayele usejimile ukubabona ozoza kwaba AI kodwa nje mina le nto mayenzeka nje ngangikade ngiyena. Hayi. Ngisaqondize nangichaza kwaba ukukhuluma ukukhumbula usabuzekela. Mkhaya kwakuyi AI noma ngempela oyifake imanje ngempela. Aboma ngathi immune system. Mase ngonyathela ngenyathela ukuthi into eyinkinga yabo labo Facebook no TikTok bazona izinto. Ngoba sigcina silingana lapha phambi kwabantu. Kanye sihlangana. Ukuthi ugcina usuthola indlela. Ngiyabonga lokho engakwenza. Ngoba ngokwakho ubhuti wayengihlasela. Kwasho ukuthi ufike ekhaya. Ngiyabonga lokho. Ya, chaza futhi. Hayi nami ngakwazi ngicazela futhi ngiyajabula nje indlela nami ngoba phela kuyenza vele singalingani ukuthi mase sidibana fana usemncane le nto yenzeka lapha kwenze ukuthi ngicela sengishaya umfana mahlangana nabantu basenishintsha-ke ngama-AI abafana semedizile ukuthi shintsha ngathi mina phambili kodwa nje ngajabula nje uma ngibona umfana kanje ngajabula kakhulu. Sweet out kancane la sibone lapha ingalo bodwa. Angangishoshe. Nasibazi. Yasalunywa no mosquito. Hayi, mosquito khona umuntu uzophuma igazi. Isibazi so mosquito. Nasi isibazi. Ngasibona. Abamama basibona isibazi. Cha siyabonga ngikhaya ukuthi ngiyamanje silinda kanje. Ngiphinde nisiqhathanise nabanye abantu abangekho ezingeni lethu. Ngoba thina sithulela ukwakha abantu kwakhe isizwe. Industry igencane esafika lemculweni iyajabula ikiphimisela amazwi kithi. Sayiphendula yotshado kumsile yabo. Ejado kumsile ukuthi uzeyasho nasemakhaya awungazi
Awuzubona umbethe engiphendula. Yabo, begcine bethu kumbona ukuthi sebeyambona. Ukhuluma ngobani? Ngingashaba futhi la Abafundi abancane abasafufusa. Kodwa ngaphandle lo nalwanga. Lo, ngoba le gang ngiyaxolisa ukuthi ngaphandle. Yabona. Omatho. Ngoba le gang ifikelelekile. Ngisho kuma promotion eJP begida bejoyina bafeleke imezi izinto bengibukela la. Okuba thina sibeyihlanyisa bathina sibiza izinto kwindlela. Ngiyabona ukuthi gang ibukelekile. Umbethe uyeza mina. Awutshele Mbethe mfowethu mangabe wena ngoba kwakuzwakala ukuthi wathi mawuzoperform wahamba wazoboleka istick ezikhali sikamfowethu ukuthi uyoperform. Ngoba ekhuluma ngalabo AI bakhona bokuthi ikhuluma into engekho. USB hayi ukuthi mawuthi ingoma za Puturasti ukuthi ingoma zakhe kufanele ngithathe iUSB yakhe. Umgqumeni kusho manje ngidla ingoma zamgqumeni ngoba engasekho. Ngiyidlala ngeUSB. USB uyaload ingoma ufuna ukuyidlala. Mawuthi ngifuna ukudlala ezakhe ngayidlala mawuthi ngiyathanda. Angangathandi futhi angiyidlalanga. Base kuwudaba lokuzenza muhle. Kumhlaka wani. Ubufana ukuthi umhlaka sengithi umhlaka, ubufana ukuthi umhlaka. Lo nehlahle enekipa. Lo kade semsupport. Lento ngiyithanda ngempela. Sengithumela ngomhlaka ngoba umhlakane bafe baxoshwa bacula abakhulu besibukela yini bafe baxoshwa baziba edit izithombe bayiphimise baphinde bashusa nane uniform abalandi ngoba sebebuye sebezoxova abanamhlaba kuma wawamona umhlakane emcimbini akiyeki ngoba bahamba ekhuluma izinto abangahlangani nazo bese nawo umfowethu waphazama uhambe wothula inkulumo ngesiko. Afanele umuntu wesilisa ukugeluza izinto esifazana ukukhuluma naye. Yeah, ngoba insizwa lezi eziphatheka lapha ngeke kwazi ukuthi ziyiphendulele. Asithandi ukuthi mhlambe sigcine sesiphatha kakhulu amagamazo. Sweet mfowethu. Mhlambe ukuphendula kwakho kuloko kushiwo uMbethe bese siyabuya la sizothi isisombululo manje ukuthi inkabi zami insizwa sami emashomo sami siyawuthanda umdlalo wenu kodwa asiwuthandi manje sifinyelela ekhwepheni. Siyafisa ukuthi siyafisa ukuthi uqhubeke nomdlalo wenu futhi kunengane ezincane ebukela kimi bafowethu. Kodwa ngoba yabona ukukhuluma kuzosehlula. Ngiyabona khona inkulumo khona bazokhathala yabona bakhuluma inkulumo ezobakhathaza ezibaxa igcine. Kungcono bese ngivela nje shathi njena ukuthi ngihamba ngoba bese ngikulethile lokho kuyisurprise. Yona kulinto engifisa ifike yona siyonchazela ukuthi kahle inhlobo onkaphende leyo. Kodwa njengoba umfana nenkani qoqada kancane Saca umoya esiskini. ngaloze. Uqala Ngekanathi bese. Ngiyakwazi ukuthi Seyahlala phansi. Awungule mhlanga. Umoya esiskini. usenza izinto. Kahlale phansi. Ngabe ngithanda ngiyakho unengqondo yakho. Manje uthatha izinto zakho. Ngazi ukuthi uhlale phambi kwakho uchaza ukuthini Ngiyazeka yasimini. usho usabuye. Basuke bephuze bengadli. Unabe lotshokoza. Sombika ithuba. Asibambeni kanje lapha sithi asiqedi lena. Asimini. Asiqedi lena mina siyabona. Yabo umthaka siko. Sawa. Ngoba uzucabanga manje ubheka. Ngicabanga ukuthi uSweet mhlawumbe uzohamba namhlabelo wakhe wena lena. Hayi yafona sicela ungibambela ngofresh nami uzosithatha isipho. Hayi uzozwa ngizokhona manje. Yini sikhusana. Ngale ngale ngizwe ngakhaya. Oyini. Manje ngakhala. Usiza. Ngabheka. Ngoba ayikho into ekhombisa ukuthi umuntu obhekayo. Isithola abantu abangaya. Abageza abantu ababuye khona. Ngiyethanda kakhulu ukuthi ziyakho mfowethu uqhubeke ube yini.
Hayi ngiphansi nje. Ngiyamyala amabuko. Ngathi umdlalo webhola ukufunda wakhona. Hayi, asize kanje la. Asibambeni kanje. Asibambeni kanje silindele ndondo liyabuya. Yeah, Alright, siyabuya. Kahle lento bengimele senze ngokuba nomqondo. Ngoba sibiziwe. Fanele sizwe ukuthi sibizelweni. Siphinde sihloniphe futhi. Emva lapho bese siyavalelisa. Kodwa ukuthi mayisephuma nje ngoba engakusho manje lothu angakusho ngoba engasekho. Kodwa kade ngifuna ukudlulisa kuwukuthi uyacula ukuthi into engifisa ukuthi ekhule ekhanda. Akiwa kanje ukuthi umfana akhule emakhaya. Awuthi nawo ngikhamba ngakhama umuntu uyazi yapagijima kubo. Uke wane inkulumo ayibhekisana. Lethu uzokuthola lenzuhlanga. Uzokwenza njani? Uzoma noma ubale mina ungikadlisa iloko abanye sebayakhuluma ngendlela okuyiyona kodwa bengifisa sithi kuyelula ibesikhathi eside kodwa igcina ngathi ayisaphumeleli Usho ukuthi mhlawumbe singabe kulunye usuku mhlawumbe izobe siyobona. ngoba lapha angeke umuntu enhliziyo encane noma ekhanda kusebenza noma ikhohliswa amaPakistan hamba nawo Yes, right. Umkaya asayivala sivele sithi mhlambe sizoyibona ngoLwesibili. Hayi ngihambe nokwamfowethu. Mfowethu, usibongele kuswidi mfowethu. Umcele ujehlisa umoya. Ngiyahamba. Lo amandla la ngihamba nawo.